Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usathane Sembo season 8 promo. Yilena ke sididayo guys yamakhumalo. Umakhumalo kulo season 8 engathiwa kumseke umjikelo. Ukhuluma yabo azalungisa izibuko la ukuthi amtshele kahle indaba zakhe. Asizobuya ke kuleyo kumtshela indaba zakhe. Umakhumalo utshela baba umseke indaba zakhe ukuthi kahle kahle labo bakuhloniphayo awubaboni. Asithi kule statement samakhumalo akekho wrong kodwa kuzofanele ukuthi ngiyolilandela ufakazi ukuthando nesithembu siyashiya ke lesi ile ya number 5 esididayo kodwa ke guys ipromo sengenganaka bavele behlanganise yonke into ndawonye uthola ukuthi lokho akushoyo lapha kwipromo base kuvela episode enye indaba ehlukile. Isibonelo salento useason 7 uMakhumalo noMangwabe bayahlangana balungisa ifriendship yabo. Babelungisa le friendship sengena igama laMayeni njengokuthi uMayeni uzibona ekhanda lakhe ewumngani kaMangwabe. Sathina hayibo wangathi sinisitshela indaba entsha because umseleko othekithi into ayenza yena yaba yiphutha ukuthi asondeze uMangwabe eduze kanti uMangwabe noMayeni bayazana ngayiphi indlela asazi. Ngase mina guys ngaphithizela ukuthanda nesithembu ngabheka izinto ezenzeka khona ngathi hawu yazi into engiyinayo nje uMayeni mayekhuluma uMangwabe unokuhleka izinto ekhulunywa uMayeni kodwa ayikho episode la ebonakala ngathi uMayeni ufuna ukuba umngani noMangwabe because uMayeni guys uMayeni unjani ngingamfanisa nobani. uMayeni akakhulumi kakhulu kodwa engakhulumi yakwazi ukubhuqa ngamehlo like amakhosikazi kababa umseleko nje akanandaba nezinto eziningi abazenzayo ngazi ngayibeka kanjalo lento ngendlela ehlukile manje siyaxaka ukuthi uMayeni hayibo wayebemfanise nomntwana ose high school oyifunayo ukuthi le group ayingithandi ngiyangapha because asimboni kukhona unkosikazi amlandelayo mhlambe afuna ukuthi update ngento ethile uyibhekela into zakhe mangasiyo uCandy Crush umseleko noSibindi komhluphayo ke ngeindaba zakhe. So uMangwabe ke noMakhumalo mabekhuluma banalento ukuthi yabo lento nje iyabahlekisa because abazi ukuthi waye uMayeni ecabanga ukuthi umngane kaMangwabe mase ke lapho bethi ke uMayeni udelusional. Kusho uMangwabe noMakhumalo bababili sathi uyeza useason 8 yazi mina into engiyibona uMayeni ngeke azayiphendule lento lapho singafuna aphendule manje sibona ukuthi useason 8 uMayeni mayengayiphenduli sizomphendulela ngoba sesiyibambile indaba ukuthi iyonakaliphi aniyeke ke lapho yonakele khona ke lana uMakhumalo mayesethi ayikho into engihlanganisa naye kunokuthi uMayeni uphendula lenkulumo yokuthi udelusional mase uMakhumalo naye ephendule kodwa manje ngoba kunomakhwela omusha ipromo yenza sengathi uMakhumalo uthi akahlangene nomakhwela kanti uMakhumalo huye wayehleli nomseleko la eduzane kuseason 6 ethi uMakhumalo kumseleko kufanele ukuthi asheshe enze njani eyothatha uYoung and Fresh. Why? Ngoba uzoguga mayesegugile uYoung and Fresh axake ukuthi ithini into yakhe. Ngasayibo usini manje uMakhumalo mase akuthatha uYoung and Fresh eduzane ienergy sekhona lento ithini ukhulumela uYoung and Fresh ozayo noma ukhulumela yena ngiqala phela ukuthi uYoung and Fresh akekho oku number 5 kanti number 5 uyeza uma ngempela sekuyena number 5 okuthiwa uYoung and Fresh waye uMakhumalo sedino esizokhuluma indaba zokuthi angihlangene naye ngoba sathuka thina guys ku season 6 yelana kwaphuma khona igama lokuthi hawu Makhumalo uyipick me ngobani uMangwabe wathena akekho umuntu ozahlala naye ngeke ahlale nje efundise omunye udade emfundise ngesithembu akayingeni nje leyo nto wasise uMakhumalo mina ngakwazi the whole year uhlala noMangwabe kwaba right ngasacrifice izinto eziningi kodwa ke makunje okusho ukuthi naye ke lo oyoung
fresh, uzophinde yenze into efanayo. Ngathi-ke mina phela ngikhohle into engiyishoyo, ngathi uMakhumalo u-calculative. Yindaba aqale akhulume le ndaba yamangabe engabe uthe nje yena akezeke unumber 5 eze kuyena akanankinga, engabeki uMangabe kabi manje, ngoba manje kuba sengathi lento yena nje uvele waqhamuka wafika amsele kwaba ubigger person, kanti yaqala umngani kaMakhumalo. uMakhumalo usedlulisela imfundiso naye afunde ngayo ukuthi-ke uzotshela ukuthi ikhaya limi kanjani njengoba yisho nje umsele ukuthi i-grooming or training whatever-ke abayibiza ngayo. Sithi ngathi unjani? Kusho thina phela siyababaza njengoba nje kunodadewabo lo bethi kanti uMangabe noMakhumalo into yabo ithini yongathelwa ngenyongo. Thina siyasithuka isiZulu sabamsele lapho sithi sifunda kwesiZulu ukuthi esakhe isiZulu kanjani. And kuleya interview sekubese ngixoxa izinto eziningi. Kuleya interview bamsele kwayekhuluma kuyo wayesethi nje amakhosikazi akhe amanye lapha eMzumbe abuye emtshela ukuthi uwenzela yonke into, kodwa abuye emtshela ukuthi awuqedanga ekhaya awenzani. Kanti esakhe isiZulu sisini? Ngoba phela umndeni ukuze uhloniphe kungabukeki kulula kusinda kwenye indawo ukuthi enze iqiniso kule mndeni iphelele into yakhona. Ngoba washo phela ugogo uMaMangabe ukuthi nje mina uzongibona ngigqoke kanje ngoba awukwazi wembese la ekhaya. Hayi sayithulela-ke thina sathi akasembese. Kanti walobola kwase ngezwa-ke nami sengifunayo kwathiwa hhayi umembese abanye bayawenza ekugcineni. Hawu sangazi ngoba phela ngithi kwezinye iy'ndawo kune-order yokuthi isiZulu asifani we-guys. Kwezinye iy'ndawo kuhamba nje nge-order. Umembeso wenzeka before umshado, mase kulandela umkhehlo, mase kugcinwa le. Abanye-ke baya ngokuthi ikuphi okubaluleke kakhulu. Ngichaze izinto ey'ningi kule video. Into-ke ithi uyadida-ke ukuthi uMakhumalo wuyo wathi u-young and fresh akeze. Ngaze ngabuza la kini ngenza ividiyo ngathi mina hayibo u-young and fresh ongakanani ngoba phela umsele kusewumkhulu. Kwakhona nje ukuthi-ke akaqedile kwezinye iy'ndawo kodwa kube kuthiwa akabheke esheshisa. Ithini le maths yabo? Hhayi-ke kwasho ukuthi phela izinto ayifani ngoba nami ngiyayibuza ukuthi hayibo le ndaba iyenzeka ithini? Kodwa mase ngibukisisa ngithi kwaba ngcono bathi uma bekhumbula le mishado yesiZulu kwaqala okaMacele kwezokaMayeni ngoba kwacishe kwabheda. Yabo le nje esibangwa namanje siphinde sibangwa comment section yacishe yaba khona kwarathu ukuthi hayibo kanti benze kanjani? Ngoba phela izobhimba lento ukuthi ayithole kuqala inyongo omunye ayithole ngemuva ngoba phela nangu uMayeni imishado yenze yo-2. uMacele kwasithi akenzelwe kowesiZulu. Ngamuzwa futhi ubaba umsele ukuthi esho ethi kuMayeni emshadweni wakhe wesiZulu manje-ke usehlangene nabantu abadala bakamSeleko namadlozi akhona. Ngase ngithi mina hawu lento ngoba-ke ukujula kwakhona nale esigodini sasemzumbe kaMadlala bayayazi. Pho yini bengayenzi besheshise siyishiye indaba kaNumber 5. uNumber 5 mase siyikhuluma after. Kwasho ukuthi-ke nami phela ngikhuluma iy'ndaba zabantu esibuka lapha ku-TV bona bayibukela impilo yabo ngendlela enye ehlukile ngoba hhayi uma usubuza imibuzo la oyibuzayo ukuthi iyaqina bevele bekutshele ngesiZulu angithi ezinye izinto seyikhwalifaya isiZulu. Mase uthi uyabahlangabeza nalesi isiZulu abashoyo asisalingani isiZulu sekuyi-modern Zulu. Ngithi hayibo phela ngisuke ngilalela angithi ngisuke ngiqhathanisa i-TV ne-social media ngithi mina hayibo lesiZulu sabo kanti sihamba kanjani? Sesilalele-ke phela ukuthi isiZulu-ke nemishado yakhona silandelise. Sithi sesifikile lapho vele ethi hhayi akusona lesi isiZulu lesi ensaziyo nini lesi si-modern. Mase sinqaba lesi si-modern sebeyongena kubazalwane. Ngixoxela ukuthi abantu abanjani abenze njalo abantu abangakwazi ukwenza into ebathi iyiqiniso beyimele. Yabo umuntu nje obonayo ukuthi isiZulu nesiko akusavumi uvele ephoseke esontweni. Esontweni-ke hhayi phela ngithi uma usungena esontweni usuyayichitha-ke izinto zesiko sewuyayikhetha ukuthi hhayi yilokhu nalokhu okuthathayo.
mase usosontweni nabo sebeyakubuza ukuthi hawu kanti ubuye uphase izinto ey'nje, nange segijima seya kumlando ukuthi izinto zakithi thina amaZulu sithi kanti iliphi isayidi lelo olizwa kahle ukuthi khaxa kulo mase-ke wenza into accordingly. Hhayi-ke guys, ufix ubuye benjena nanokuthi nje nanokuthi guys ngikade iy'nkomo ngitshela. Hayibo, indaba yami iyangihlekisa uthi ayikho into engizoyenza njengoba kufanele ukuthi ngirekhode nje manje ngoba ningibona ngilokhu ngiyaphithiza la ngathi ngiyamuva mhlawumbe kuzozwakala la kwividiyo. Inkomo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.